Siphiwe mawengane zami, mntwana Ndaba Ezitha, ngiyakubingelela. Le video ngiyiqondise kuwe ngqo. Ngifisa ukuxolisa kuwe kakhulu engikwenze kuwe. Kuningi-ke engikwenzile kuwe empilweni yethu sihleli ndawonye. Ungithanda, ngidlala ngawe, ulimaza ama-feelings akho. Okay. Number one, engicela nje ukuthi ngidlule ngiqale khona. Ngicela ukuthi ngilokhuzane ngixolise kakhulu mayelana nendaba ukuthi ngaletha intombazane phakathi kwekhaya. Silakhile sobabili, ikhaya lethu lilikhulu kangaka ney'ngane. Ngangawuhlonipha umuzi, ngangalihlonipha ney'ngane, umuzi wonke nje. So kulokho mfowethu ngiyaxolisa. Ngeke ngize ngikubale konke, kodwa nje okubalulekile ukuthi nje uma ngithi nje ngawuhlonipha umuzi ngangenisa umuntu wesifazane, cabanga ukuthi uyazi. So ngiyaxolisa kakhulu, kakhulu. Ngiyacela ukuthi ungiphe uxolo kusuke ngaphakathi kokujuleka kwenhliziyo yakho, ungixolele. Njengoba ngikwenza nje public, ngenzela khona ukuthi ubone ukuthi ngiyaxolisa kangakanani. Ngimisele futhi ukuthi kube nokuthula phakathi kwekhaya, idlule le nto iphele, ngoba ngiyazi khona ubuhlungu uma ubona kunento ethi ayifane nale ekuhlukumezile, so ugcina usubona ngathi kusaqhubeka yona leyo nto leyo, kanti akunjalo. So buningi ubuhlungu engibuzwise bona. Ngiyaxolisa kakhulu kuleyo ndawo. Bese ngiza kwiphoyinti lokungakuvikeli emndenini wakithi, nakubo bonke nje abantu, beside umndeni wakithi, kubo bonke nje abantu bekufanele ngabe ngiyakuvikela kubo. Kuhlulekile ukukuvikela, kunalokho ngikubhleme, ngikubeke amacala, kanti bekufanele ngabe ngiyakuvikela. Ngahluleka ukukuvikela, ngifeyilile. So kodwa-ke ngithi cha, njengamanje ngithatha ithuba lokuxolisa kukho konke ukufeyila kwami. Ngiyimisela ukuthi njengamanje ngilungise emaphutheni ami la engisalele khona emuva. Ngiyayibophezela futhi ukuthi sengiyokuhlonipha, ngiyokuvikela ngaso sonke isikhathi. Nkosikazi wami, uma wengane zami, umngami. So uyohleze usenhlizweni yami. Ngiyakuthanda ngokusekujuleni kwenhliziyo yami, hhayi ngoba mhlawumpe ngithe ngamehlo akho ngikusho lokho ngokujula kwenhliziyo yami. Akekho futhi umuntu ongiphoqe ngenkani ukuthi ngikhulume lokhu. Ngikhuluma ngoba ngikubona ukuthi kufanele ngikukhulume ukuze kube nokuthula ekhaya, ngoba ukujabula kwami kukuwe. So kumele-ke ngilungise la engijabula khona, ngoba uma ngizothi ngenzela abantu ngeke bengisize ngalutho. So ingakho ngithi angithathe leli thuba lokuxolisa kuwena. Ngiyaxolisa kakhulu, Ndaba Ezitha, mntwana. Akufike enhlizweni yakho lokho, kuzwakale. Yimina owakho omaziyo. Uyangibona ngithi sithando sami. Okay. Bese ngiza kukho konke, kusukela koManandi siye elokishini la sihlala khona, ngingakuhloniphi phambi kwabantu. Kuningi nje engakuchaza, kodwa uyakwazi. Ngicela konke lokho kwedlule manje, Ndaba Ezitha. Ngikudlulise ey'ntweni ey'ningi, ey'meni ey'ningi. Ngaba ney'ngane ngaphandle, ngagcine ngihluleka ukuthi ngizondle, ngiy'sapothe, kodwa wena ukwazile ukuthi uthathe i-responsibility yami, ungimele ey'nganeni zami, waba umfazi. Wayisaphotha ngayo yonke indlela, nakuba-ke kwahamba isikhathi iy'ngane, noma ngingathi iy'ngane, ake ngithi ingane yasijika esiswini njengotshwala.
usuyisapotile isikhathi eside. Kodwa-ke phela izinto eziyaye zenzeke leso kwesinye isikhathi umuntu ufika umfide bese yakushintshela. So-ke kukho konke lokho ngiyaxolisa futhi ukuthi uthathe i-effort yakho engaka unakekela ingane, uyifundise, uyithengele i-uniform, kusafara iy'ngane zakho ezizalayo egazini, uzamela ingane engiyithole ngaphandle, kodwa ekugcineni kosuku kube yiyo futhi egcine isiyenza into engekho right phakathi kwekhaya. So kukho konke lokho ngithi yobe, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Phinde futhi ngizoxolisa ephuzwini laphana ukuthi usisi wakwaZulu okuthiwa uNoma osebenza eMkhuze, inkulumo yami naye yokuthi ngigcine ngikhulume ngawe kuye, ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngikhulume phambi kwabantu besifazane, ngikhulume ngawe kabi, kanti kufanele ngabe mina ngiyakuvikela. Kufanele umuntu uma ekhuluma nami ngawe noma ngabe uthini ngawe, kodwa kufanele ngibe sesayidini lakho ngithi cha, lokhu sikwazi ukukhuluma ngakho ngomngani, kodwa ngihlulekile. So namhlanje ngithi cha, wonke la maphutha engiwenzile ngaphambilini ngiyawavala namhlanje, akusokuphinde enzeke. Ngizokuvikela noma ngabe kumuphi umuntu, noma ngabe hloboni umuntu, ngizokuvikela. So ngiyacela ukuthi lokho kungene enhlizweni yakho kugxile. Ngiyakuthanda sithando sami, ngiyakuthanda Nabezitha, Mntwana Mageba, uyohlezi usenhlizweni yami ngaso sonke isikhathi. Nguyisithanda sami, ngeke kuze kushintshe. Uma kukhona abathi lo bhuti lo abambona la bayamazi, bakathandana naye, ngicela ukuthi impela bekhomente la. Kodwa nje mina engikuthembisa khona ukuthi akekho Ndabezitha umuntu engithandana naye. Since lokhu ngigcine ukugangela ngalokho engiqale ngakho ekuqaleni ukuthi ngingenise umuntu ekhaya ngo-2023, since lokho angiphindanga. Ngiyakuthembisa uma kungathiwa khona umuntu nje ongathi ukhona empilweni yami kusukela lapho, angabe udlala ngami lo muntu lo, akavele uma ekhona. Ngiyakuthembisa Ndabezitha, anginaye umuntu okhona engijola naye ngaphandle kwakho, umuntu engithanda naye unkosikazi wami. Cela le video ifinyelele kuwe, ifike ungixolele kuwo wonke amaphutha ami lapho engingone khona. Sibuye sihlale phansi silungise la engithi ngizokwenza khona kahle, ngenze ngibe umholi wekhaya, ngoba uma umholi udonsa ubheka le ehlathini, abantu vele obaholayo bazo ehlathini. So ngicela ukuthi-ke nginihole manje, nginiholele ekukhanyeni phakathi kwekhaya. Iy'ngane ngiyabona ziphumile esandleni ukuthi nami ngihlulekile ukuthi ngibe ubaba oqotho phambi kwengane. So ngiyabona ukuthi kungilimazile kakhulu lokho, ukuthi ngigcine sengihlubuka zingane, ngingasakwazi ukulalela ngenxa yokuthi iphutha lami lokuthi ngihlulekile ukuthi ngibe umqondisi nokuthi ngibe umholi wekhaya. Ndabezitha, le video bekungeyakho. Ngiyakuthanda, ube nosuku oluhle.